yini eyenzeke kulobhuti lo before ngigcine ngesolution. Ngoba phela funa ngibuke mase ngiyayisho solution. Yini eyenzekile kulobhuti lo? Ubhuti ngizothi ukhethe umoya. Kodwa umoya ukhethe umoya from umuntu wesifazane. Wawukhetha. Shothi uthathe isilwane somuntu wesifazane sangena kuyena ehlangene naye ngokocansi. Ubona ngani ukuthi ucansi wena umuntu onormal ekhaya? Ingoba indawo eaffecte kakhulu ilapha yakwi private party yakhe. Okusho ukuthi isanyo ukuthi impi iyalithinta ucansi. Njengoba ke ekhetha lo moya, uthema ungena lo moya, wenze njani? Waqale wamhabula umzimba wonke. Wazenza something like like virus, something like ilokhuzana isifo esithathelanayo ngaphakathi, wamhabula umzimba wonke, yamudla lento umzimba wonke. Uthema imudla lento waseba nezinto engathi zizilonjana noma zamathumbwana noma ziyini, kodwa kwaba nobovu ngaphakathi. Mase kunobovu ngasebenzisa noma yipi process ukuphuma. Yaqhubeka lento le. Iyahamba yamudla emzimbeni, yamudla iyahamba ngithi. Iyahamba and lento izenza inyoka ngithi. Ngoba ingaphakathi umoya ohhabulile kumuntu osifazane thizeni. Uyahamba yamudla. Uthema umudla. Waze wafika na kwi private parts lapha kwi scrotum. Uthema ifika kwi scrotum wabusu uyabhajwa. Nkosi yami. Ngenzela lensizwa uma ukuthi ifuna usizo ukuze ingahambi idlala abantu. Ngoba lento engichaza la yile kuyiyo yabe siyabhaja kwi scrotum. Ithebe ngabe ibhajwa lapho ngokuthi kubhajwa into ebihamba ewumoya eyisilwane eyinyoka like. Ithema ibhajwa lapha ya. Ikwabe sekwenzakalani bengabe sibhajwa. Akusaye phambili akusayeke emuva. Yabe isizakhela lona indawo yawo yokuhlala yayisiyahlala. Shothi stakhile ke manje. Iyenzeka lethu uthola umuntu ukuthi uzohanjwa into emzimbeni, iyehla iyenyuka phathwe yikhanda, ezwe kuneqolo lana, ezwe izibhobo, ezwe into isingapha, ezwe sokuhlunga igxalaba, ezwe kuhlunga umlenze, into ehambayo. Lento esuke ihamba kanjalo iyakwazi ukuhamba ihambe ivele komunye istakhe la. Mayise istakhe la akusadluleki, ivele kube neqhuzu elingaka kumuntu la. Liqine leli qhuzu leli. Liphuma ubovu leli qhuzu leli ngoba into istakhile akusadluleki. Omunye ivele istakhe lapho enyaweni enzansi istakhe la. Ngoba isistakhile livele likhukhumala unyawo luthi. Omunye istakhe edolweni wena wabona umuntu one arthritis. Yabo istakhe edolweni. So kunenkunzi lento istakhe kwi scrotum. Ngenkathi sinwebeka iscrotum, that is when lento mayisishintsha seyiba yihydrosil, because it's like siyavuvukala manje siyanwebeka ihleli khona ke. Njengoba ihleli khona seyizakhele idam layo ke. Kodwa ngulubone wena likhona isivele yakhindlu lapha kwi scrotum. Lento hleli kuyona yenzani? Iloku imudla ibuyilale. Uma isizomudla uzoyizwa kuba nenhlungu engathi khonto emdonsayo, engathi uyabona kunento eyenzakalayo lemzimbeni isiyamudla. Mayisimdlile ibisiyathula kuzokuva isikhashana mase kuqhamuka ubovu. Obani ubovu noma yini ibeke kwaba nesilonda kuba nobovu lapho. And ubovu buyahlupha because bubuye buzenze bukwazi ukufaka amagciwane ubovu lapho bheda khona ubovu buyakwazi ukukhanda amagciwane akho azokwenza lento ekuphethe igqugquzeleke. So insizwa le ihlelwe into ngaphakathi ewumoya. Ayikho ke inyanga kulezi inyanga ezigcwele umhlaba wonke ngisho phesheya kwelwandle eAfrica engathi izoba nomuthi wokukhipha le yanto kwi scrotum. Ibisi yaqala ilokhuza lescrotum mase siyabuya. Lo process yokubuya kwescrotum ngeke isenziwe inyanga.
mina pho njengoba ngithi ngifuna ukuyisiza lento ngizoyisiza kanjani kuzomele lensizwa le iqale yehlisa umoya kuqala bese njoba ngishilo ngathi ngishe court usuku umdinga ukuwina inhliziyo yejaji uyidinga sometimes ukudidisa umshushisi mawukuthi against wena uyidinga inhliziyo kammeli okumele uyabadinga labantu kusebenzisana into ebucayi kuyasetshenziswana kuyona kulesimo salendoda ngidinga ukuthi lensizwa ngoba anginazi into zokuhlinza umuntu kufuneke lento idatshulwe anginazi into zokuhlinza futhi anginayo license kodwa mangathiwa nginazi into zokuhlinza bengizoyihlinzela mina mangathiwa ngivumelekile ukuhlinza bengayihlinzela noma ngicela udokotela okwazi ukuhlinza ngithi la elokuzeni underground woza doctor hlinza lo muntu manje ukuhlinza umuntu kune process yakhona okusho ukuthi lensizwa ngizofuna iunderstand ukuthi ukulapha lento kumele kubanjiswane nesibhedlela mina ngizoyilapha mina kodwa kumele kubanjiswane esibhedlela ngidingana esibhedlela ngidinga bayisike lempahla uma sebeyisikile kunobovu obuzokwazi ukuphuma lapha ya kwiscrotum kunobovu obuzophuma uma ngabe buphuma lobovu lento leyisilwane lestakile mina ngizokwazi ukubulala yona leyo nto uma ngiyibulalile okusho ukuthi enkathi bemhlinza lo shosho ngeke azakhubazeke into engiyibonile engiyithandile ukuthi izinhlamvu leza zama testicles if I'm not mistaken zimkahle futhi ziphelele okusho ukuthi isexuality yakhe ayiphazamisekile because ngithe mangimcheck ngabona ukuthi ayikho inhlamvu ekuthiwa inkulu kunenye inhlamvu ziright it's a matter of the process ye hydrolysis eyenzekile within the scrotum so ngiyadinga umuntu ozohlisa uma sebehlinzile odokotela bathunga ubuyela kum ngipholisa lemthungo othungwe wodokotela lemkhiqizo yobubovu obugcwele lapha ya bazokukhipha odokotela bamukline bamelokhuza bamthishwe kahle ngamathishu bamenze everything icleanwe liyanto kubantu sidingani kubantu including to me abantu sidinga bayinikelele le yankunzi liya ukuze ikwazi ukuthi noma kuthiwa kufuneka malini ukuze ihliziyo ikwazi ukuphuma nami futhi ngoba I command this kwayimina ngizokhipha ngibonke kule yansizwa leya ene TV ene channel yayo ekuthiwa ithuleleni yabona ithuleleni TV nankaka ama channel esiwafunayo hayi namasimba agcwele ama channel azike sifuna ama channels akhathalela izinto ezibonakalayo akhathalela abantu ngempela le yathuleleni TV nale ya presenter yakhona ngisazi igama noma uDumisani noma ubani angisakhumbuli kodwa nje le yathuleleni TV I love it mina myself I love it ne foundation yabo thuleleni and stuff I love it because it deala nento ezibucayi umehluko lensizwa angifuni ukuyibona mina ithi yoquva kwinyanga because mangasihambe ithi iyodla into zenyanga ngeke yenze focol yonyanga ingaphezulu kwenyanga lento ngaphezulu kwenyanga lento akufanele inyanga eyifosayo zithi hayi woza ngizokusiza ngoba njengamanje baba sibeka u5 months funa ibe right into yomfana 5 months hayi umuntu uthi awusuza uhlale khona uze uphuthelwe impilo kanti usemncane umfana that is the reason why ngithi ithuleleni foundation othuleleni whatever organization noma yini abayibiza ngayo inamandla liyathuleleni because ithinta lezi zinto angayithi lama TV channels amaningi alele ukudlala icash man ngento engaphatheki nansi inkunzi ye channel lethuleleni so that is why ngithi mina into ebaluleke manje umphakathi uyadingeka na ucontribute kwayona kunikele kulabantu nami futhi ngizofaka ngoba phela yimo shoyo ukuthi ayihambe yohlinzwa mayisihlinzile ayibuyiswe kwimi lo moya lo ostakhe lapha ya ngoba kukhona inkuzi malanga yesilwane lapha lesilwane sistakhile ngizodila naso mina mase bayithunge kahle odokotela kahle bayikhave kahle sizokuhlonipha lokho khona indlela esodila ngayo na ukupholisa umthungo umfana abuyele egemini hayi lo kehambe yangapha kuthiwa ngizolashwa ngiyangapha ngizolashwa ngibuke kahle baba ngathula ngangena esigodlweni ngayibheka inhlamvu zakhe lezi
azilimele right angakhanda ingane le yamuntu enjeya azilimele tshela mina ukungibhaka. So that is why ngithi bafethu lento ayifuna ukujikajikwa kudlala hide and seek sesithi isikhathi ingane ihlupheka yehla yenyuka ithi inyanga zokulapha ihluleke endokulapha ihluleke lento even na umfana ngimcheckile psychological ulahlile ithemba lokuthi khona la engamsiza psychological ulahlile ithemba ukuthi khona isibhedlela singamsiza kodwa ngithi khona ukungibhaka manje yena akangisize nje ukuthi aye kohlinzwa ngeke azalimali ngoba sengisibonile isilwane besomlimaza sengisibonile ekuthiwa kodwa uvele wenza ibizoba khona i-challenge here and there but ngoba ngikhona sengisibonile ngizokukhinya isilwane mina la engathi besebenza odokotela yabona i-surgeon yabo ilokhuzana izoba successful nangu umuntu wesifazane mos uyakwazi ukuhlinzwa ivagina inwetshwe mayine ekhanda elikhulu ingane inwetshwe ivagina bese beyidonsa uma kuukuthi ingane siphendukile ingane yabona isiza kambi noma isiyibridge bayakwazi nje ukumhlinza umuntu bamvule nje la imthungo lapha ya bamuthi qhuqhuqhuqhu yabona bese befaka bese beyidonsa ingane iphume wa iphume ingane ayikho into kuthiwa ilimele because odokotela they like bayifundele lento ba training ukuyenza lento and nathi spiritually so bese supporta futhi into engayifuni angifuni udokotela bengabesho lokho yena ahlangane nabangani bakhe asho lokho befuna usizo kodwa lento ukuthi uzogijima inyanga ehlenyuka yileni imkhumisa amasimbayo yileni imkhumisa amasimbayo kogcina kugcwele into eziningi la ngaphakathi kuyena ezingazwani lento ingaphezulu akho bathandaza abangalokhuza lento sesithi isikhathi igula ingane yabantu kufuneka thina manje okhe ngibhaka nazike into engisho ngangangishilo ngathi wemadoda emhlabeni uNkulunkulu ukhiye ngathi emhlabeni baba odokotela mawubona udokotela mhloniphi udokotela baba ukwazi ukubhala incwadi ufuneka enkantolo abhala incwadi athi le patient yami ayikho eligible ukuthi ingayovela ecourt dokotela amandla kadokotela respect udokotela respect baba ungamthathi kancane empilweni yomuntu for ubuntu ke manje umrespect uthisha ukuvikeleka le respect iphoyisa you will never go wrong baba never go wrong uyadinga ukuvikeleka uyayidinga impilo nonqobo uyadinga ubuhlakani ba respect labantu nabanye ngeke mina ngikugoqe mfethu mina ngisuka kude mina uma ngishila into ayigeje bayazi abanye abantu ngilapha ko workshop wayevele ehla umuntu emotweni abekwe la mase ngiyasho ngithi hayi lo ngizomlapha lo ngizomvusa manje omunye afike ngithi lo ake niqalele imuse esibhedlela baqale baye komcheck konke ngifuna ukuyiverify ke manje from ngokwelokhuzana ngokwe medical point of view bamhambisa umuntu esibhedlela lo nje how angithi uyasibona inyanga mayigula nazo siyasibhedlela ufica silele embhedeni isantu kibheke phezulu angithi uyasibona amazidingekwe yimoto uyificilele khona enye nje eyayihlinzwa ikhishwa malokhuzana ama goldstone la yini ama fibros beyikhipha bayihlinza bayinhlebeza la ngaphambili inyanga ehlonishwayo bayihlinzwa nje okusho ukuthi ibhedlela baba zisebenza zisebenze ngisho inyanga izenza ingakana mayifuna ukukhuthuza wena when it comes to reality imayisinenkinga yona iyasibhedlela isibhedlela ngisho manje ngaphathwa ikhanda inyanga yenza lombhemuso wayo ibona ayisebenzi lento ikhathi imthambithi uyambona sesibhedlela useyolaliswa inyanga babe inqwaba yazo zidla lento le zidla amaphilisi ama ARVs zigula ngezinga eliphezulu inqoba yenyanga kodwa zibalance nje ngama ARVs nje mangathiwa ubheka inyanga inqwaba yaze ezidla ama ARVs ungathuka wena bese uthi wena hayi inyanga yami namanje le nyanga yakho idla ama ARVs baba yinga ngithi mina ugoba lami uNkulunkulu ngisiza ngoba angiyikhiphi into engekho ngomlomo wami angiyikhiphi kodwa ukuphila ngomlomo wami mina mangivula umlomo ngikhipha ukuphila
lesilwane esingene lomfana lesingene kulomfana isilwane njengamanje ngithi fire kusona lesilwane esikulomfana esesimdle umzimba samba simpetula ngithi fire ngithi lesilwane lolusizi esishiye phezulu kwalomfana ngithi fire kusona kusho mina ukungibhanga inkosi emhlabeni ngindodane emazulwini wena onyanya ufokof thina sifuna ukulwa izinto ezinjena ke thina ngangilongo ngishwale nale mina and lo mfana ngicela ngilalele angaloke iklifi wayena asezozwa ngayi angithi manje isimhlulele lento esisikhathi asizozwa ngayi akayisibhedlela manje mina ngizothi ngilwa nesilwane akayisibhedlela bengabe ukuthi imali ayihlangani kulungile phela akuvula iaccount yakhe kaCapitec kade abantu bevezwa Capitec la becela imali for athi umuntu ngilambile ngicela ngiphi imali balandeli bami ngithi ngathi shu nansi into kaCapitec nansi futhi ngalokho kuthiwa kuzovulwa whatever hey akavula uCapitec lo muntu vula uCapitec awenze ngathi uba ibusiness avula uCapitec oyibusiness ukuze bayingena imali bangathuka bakeCapitec sifuna ukufaka ukuze ahambe naye ohlinzo ukuze ngikwazi ukuhlala esilwane lesi ngoba ngifuna sibekezwe hawu nali party bo kube ngazuthi kushubile emhlabeni engathi emhlabeni ayikho hey izwa ngami futhi usizile ukuthi asibone because vele ukuhlinza into ebucayi kunzinyana kodwa ngiyicheckile leya izoba successful kuhlinzwa kakho show mina ukingibhaka hawu umuntu oleke kudlisa izinto ezingathi ishu athi hayi yini into ezokwenza ukuthi scrotum siphinde sishrike back yini there is no ayikho into enjalo baba because lapha phakathi manje kuhlela ufeleba and ngisho ngaphuma ufeleba there is no way ukuthi sesingazishrinkela sona le shrinking yakhona sikwazi ukuyenza if sikwi normal size ngiyasho nje mina uzokwenza into ezoyenza umuntu athi umuntu hayi ngizoyisiza mina hayi ilumbo leli ilumbe lapha kuhlela isilwane esiqale samudla umzimba samudla sambhoboza sabukhipha ubovu emzimbeni sayobhajwa sasidlula la sasingabhajwa nalapha kuanal ngemuva sasingabhajwa nakhona njoba sibhajwe la nje manje ngaphambili ngisho abantu besifazane bayaba nezifo ecishe zibe nje umehluko ke akubi ihydrosis ilokhuzana nakho kukubona akubi hydrosil kuvele nje ngaphansi nje akhiphe amanzi angasile avele aye esikhathini sakhe ngendlela engahlelekile uyabona ivele kube nelonda kube nezidlidli lapha sometimes izivaleke ivagina yomuntu wesifazane mangabe sinje into ifikile kuyena iyenzeka kodwa ayibi nje ngali inhlanhla lomfana lo ukuthi inhlamvu lezi zakhe azilokhu aziphazamisekanga angikaze ngimbone angikaze ngikhulume naye ngingicheke nje esigodlweni waphela ngathi mina ngesigodi esinzima kakhulu nokuthi uzoba right kodwa bezongilalela ngekuphela 5 months abhukhe appointment ahamba aye kohlinzwa lapha yana bazoyithunga odokotela ayi ngoba inkunzi madododo kodwa abafana bami we bazoyihlinza lento bayishaya ithule ithi ngalokho babuza ipasi nespecial bese bethe nje siyahlinza sengishilo ngiyinkosi bafana bami ngiyinkosi hayi ngiyinkosi man lethi yanginyanyisa because lo mfana mncane lo mfana ikusasa lakhe lisangaqhakaza lokuhamba egqiqa eshoniswale engabe yaqonda luqonde nje ulimi qonda ulimi ayikho inyanga mhlanga eMozambique ayikho inyanga ezokhona ukuphinde ithi ngemithi izo le level ingaphezulu komuntu umuntu uyi-entry level yethule njengoba nje ukubona makuthiwa kiwe ecaleni uzodila nelokhuzana noma yilodi lapha ya udile nomshushisi udile nelokhuzana nomseshi yethule ikwilevel yethu bukeli hayi ukuthi uzothandaza lana wenze yonke into le cha umthandazo uzolandela funa everything must be on action la engathi manje khona kuthiwa yenzeke hey lemhlabeni ayikho into engenzeki kuphela umqondo womuntu othile nobuhlakani bakhe kodwa ayikho into engenzeki lemhlabeni angiphathi makuthiwa khona imali
bafethu ngithanda ukubhubha, thanda ukubhubha futhi nje ufuna ukuthuleleni nalomfana bahlele bafike la ngeke lokufona mina ngithi hey wozani ngeke